Basishaya ihlombe isenzo SeGcokama ngomuntu yenziwa. Ngube ngale lapha ngamukele emukele emakhaya Esimanzonzo ukuthulela khona indawo zaMaskand. Kule makhaya abantu abaningi ngempela sebephumele obala bashayela izandla iGcokama ngaleti liyenzile kumuntu yenziwa. Kuzokhumbuka ngempela ukuthi ezweni ezimbali ezendlule umuntu yenziwa ngempela wabhala inkundla zokuxhumana ukuthi sekukhona ife lemnyama eselivelile ekhaya ngekhathi sendlula ubaba wakhe. Lokhumbuka ngempela ukuthi lokhu akade ngempela njengoba iGcokama kade ndlulele umamwalo uMashando. iGcokama ngempela ke libe seliveza namhlanje inkundla zokuxhumana ukuthi emva kokuthi ilizwe lezindaba ezibhlungu kangaka zondlula ababa kamuntu yenziwa libe selihambela liyovela emndenini wamuntu yenziwa liyobhonga emswaneni njengoba kade kudlula ubaba wawo. Ube sekhombisa ngempela ukuthi ukhale ngenkomo ezikunza. Abantu abaningi ngempela bebesebishaya ihlombe leto lethi yenziwe iGcokama ikhombisa ubudoda kanti futhi ikhombisa ngokuhlangana lapha emculweni kaMaskand. Mbukele emakhaya ke akehlangana ne-comment section siza ukuthi wena ngabe usinqoma usithini ngempela lesi senzo SeGcokama njengoba ephumela obala noma ke lomculo umuntu yenziwa washayela uKhuzani kakhulu isiginci kodwa iGcokama likwazela ukuthi lihambise inkomo lokhalela umndeni kamuntu yenziwa. Bukela emakhaya ke akehlangana nabe comment section sizwe umuzwa wakho. Kwesimanzonzo indaba ayipheli till next time. Siyabonga.